Lena ke inoveli yethu esiyibhalelwe uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi yezigodi oyaya isahluko se-14 season 1. Awesani ke futhi isililo la ekhaya sekwenze njani? Ucijimi engene elawini lasakhile benonqoba ngokulandela umsindo wesililo esasikhomba ukuthi kukhona ongahambi kahle la ekhaya. Angene eqimbile ngasenhle azithele kunina wakhe nodade wabo uManjomani umama kaSakhile beguqe eduze naye uSakhile. Bobabili lapha phansi njengoba beguqile sebezichitshana manje ukukhala ngenxa yokungazeki noma uSakhile usethule ngempela yini. Angabibikho phendulo ocijimpi azabuze kunolwazi wayeme ngasemnyango naye esethuthumela ukwethuka. Amlandise kunolwazi ngezwe ledlezelayo ngakuficile ngenkathi engena endlini. Usengazaphangelale ngempela ke nje kodwa mawumshana nilibele ukukhala la engabe ezama indlela phela yokumnyanga nokumgcina ephilile. Nolwazi ngibizela unqoba laphana sizama ukumtshatha lokufana simphuthumise kumehle mamba sibone ukuthi akukhona angakukhothisa yena. Ucijimpi eyalela unolwazi ukuba biza unqoba umfowabo kaSakhile nebala abuye naye. Athi angafika nje unqoba athuke ome mangabe bona umne wabelele ngumfunzana phansi kungazeki noma usaphila okanye akasekho emhlabeni. Athuswe nawo ukubona umama mdala kanye nesalukazi sakhe sebezichitshana ukukhala lapha eduze nomfowabo. Nawe malume kwenze njani kuSakhile? Indaba gogo nakhala kwenzekeni bafu? Unqoba ebuza kwayena seyicwebe emehlweni inyembezi. Sekuyamcacela ke kwayena ukuthi kungenzeka ukuthi umne waba kasekho emhlabeni. Kungabikho umphendulayo lapha endlini kodwa umalume wakhe ucijimpa amiyalelo ukuba akazama ukubambisana nawo umzimba kaSakhile bewutshathe emahlombe njengoba wayengakwazi nokuzimela nje. Maqede bephume bephikelele kwamehle mamba nocijimpa esayitholile into yokugqoka ngaphezulu. Kwahamba ucijimpi unqoba kanye noManjomani. Ugogo wasala ngemumva wabaphelezela ngamazwi ethemba nokubazisa ukuthi njengoba esele ngemumva nje akazohlala nje kuphela lindele ukubuya kwabo kodwa uzobe ekhuleka naye ekhulekela ukuthi umzukulu wakhe abuye ephilile. Bathema befika bakhulekela esangweni lenyanga yize baba nokwethuka ukufica isango oluvele selivuliwe kanti kwase kuhalela ilanga lingasabona nangokhala. Kuphuma kuyibhobhodlwana lapha kwamehle mamba kubhincipha ileza ngoma emva kokukhulekela kwabo lapha esangweni. Kuthi ngingasondela ngakubo kungakhulumi lutho kodwa kufike kuphakamisa isandla kubaqhwebo ukuba bakulandele. Kubahole njalo ke lokomfana kuze kuyobafaka esigodlweni senyango umehle mamba ebese kubakhombisa nendawo yokuhlala. Maqede behlisa uSakhile emahlombe abo bambeke esicephini esasesivele sibekiwe phansi. Kuba mangaze nje khona lokhu ukufica konke kungathi kuhlelelwe bona sabantu abebekade baziwe ukuthi na kanjani bazoqhamuka nenkinga enjengaleyo. Khulekani umntwana uyaphila uzovuka nje ukuthi okwamanje abamphethe basafana nabantu abamtshontshile ngenhloso yokudlulisa imilayezo ethile esiyowuzwa ngayo mangabe sevukile. Umehle mamba ezwakala ngezwi njengoba wayengabonakali ngenxa yokuthi wayehlele emsamo wabesehenqa ngamabhaya avimba ukuba noma ungena lapha endlini ungaboni nokubona ukuthi khona. uNkulunkulu namandla wonke siyabonga kodwa ngoba uyaphila. Kodwa ngiyadideka mkhulu mawuthi bamtshontshile umntanami. Ngicela ungazise nje kulo ndawo ukuthi bamtshontshe endlelani. Kubuza uManjomane ngokukhathazeka. Abantu abadala badinwe baganunwabo. Badinwe ngokuthi abazwakali uma ngabe bedlulisa eminye imiyalezo kini. Bakhala ngokuthi niyishaya indiva indaba yabo. Niyazenzela nazi nakwazi. Kuhlula noma sebelethe isithunywa esiwumntwana abamethembile ngenxa yobumsulwa bakhe ukuthi kube uye isigijimi sabo sokuthi bafinyelele kalula kini nala bedinga ukudlulisa eminye imiyalezo. Baphinde bakhale ngomsindo lapha egcekeni enawo ninenisenyameni. Bakhala ngokuthi niphoselana ngamagama alumelayo khona egcekeni nasendlini la enabafaka khona njengabantu abangamela umuzi kodwa namuhla anisabazi nokuthi bayini. Bathi abasekho-ke egcekeni kudala baphuma kodwa sebehleli lapha ngaphandle nakhona futhi esangini bakhishwa umsinde nubangaye egcekeni. Abagcini lapho baphinde bakhale ngomlayezo abawudlulisa kini wegazi elingase lichitheke uma ngabe ningaqaphi kodwa nina nikhomba ukungayisukumeli leyo ndaba nanokuthi abakhulumi kulomfana nimbonelele phansi kuphela nje kodwa bayakhuluma kini ngamaphupho nangezibonakaliso. Mphikiseni ithi cha mehle mambo ubhuzu kaBhejane nje lento ekhulumayo ayilona neze iqiniso ngivela ngiyekwa nomsebenzi ngingalokhu ngidla imbumba ngidlala abantu.
Inyanga emva kwamabhayi asemsamo ngaleyo nkathi lokukomfanyana obekubahola ngenkathi bengena lana kudamane kuzamula umlibe ngaphesheya ohlangothini lweni. uManjomane amuthi krulu ngese umfowabo uCijimpi ebese ethathise ephendula inkulumo yenyanga. Cha mkhulu, konke okuvela kuwe kule qiniso lemsulo. Ngiyawuvumela mina umoya okanye ngithi abakuphethe kulomsebenzi uma ngabe ukhomba lezi zinto osuyibalile. Impela abantu abadala kufanele bephume bengabikho ekhaya mkhulu ngenxa yokuthi vele asihlangene lapha ekhaya sihlukene phakathi babodwa bathi mabetshelwa badlobe ngolaka bengafuni nokuzwa. Angimhlebi mkhulu. Nangu la eceleni kwami umfowethu uCijimpi kwayiyona le abantu abadala bangena nginangu umntanami akafuni nokuyizwa uyihlaba ihlikize akhomba ukuba siqamba manga eyinsuku nje mkhulu. Kuke kwaphakama ikhehla kuye umntwana lo laphakama amaqede lathi lizokhuza impi eliyibona ingasi ishiye ekhala lapha ekhaya. Kodwa kube kakhulu ukuthi lo umfowethu akafunanga nokuyezwa lo ndaba ngenkathi uma emazisa emkhuza wakhomba ukuthi thina esikhohlisa umana lengane yami kahle nje akukho khehla la elike laphakama. Khululeka gogo, kade wafika kithi lo mbiko futhi kube kahle kakhulu ukuthi ufike naye lapho umne wenu ukuze ezochaza kahle kubona abanikazi bekhaya ukuthi kungane dazinkani noma ufuna ukudela ngosazi lwabo. Kuqhuba inyanga ingena uManjomane emlonyeni. Khehla kumemeza uManjo umehle mamba ngesikhulu sankahla. Kuthuleke lapha endlini kungazeke ukuthi inyanga iliphi leli khehla limemezayo. Khehla iphinda futhi inyanga imemeza ngase sankahla. Ufuna ngize ngikubize ngegama lakho weCijimpi ukuze usabele nje ungasabeli nje? Kubuza inyanga ngokucikeka. Cha mkhulu, ukuthi angazange ukuthi umkhulu ubiza mina. Kuphendula uCijimpi ngokudideka. Ngibiza wena impela. Phela lava njengoba senifikile ningamakhehlane ezalukazi ngoba njengoba ningabantu nje la emhlabeni nembethwa amathonga kini. Ngakho uma ngithi gogo khehla ngisuke ngihlonipha labo banikazi beni. Kusaqhuba inyanga seyiwaphenyile namabhayi alapha emsamo yavela obala. Yebo mkhulu, ngiyezwa ukuthi bengingenalo ulwazi ukuthi ubiza mina nanokuthi kuba kanjalo ke. Kuphendula uCijimpi. Ake usho-ke mkhulu. Eyani inkani le uma ngabe abantu abadala ongabanikazi bekhaya bethumela umlayezo nganasi isithunywa lesi esilele phambi kwakho noma ubona sesincinyane kunawo ngokweminyaka? Kubuza inyanga. Cha mkhulu, cha. Ngicela uqale ngixolisa. Ngokungezwa nangokungakholelwa ekuthenini umshana ongumntwana kadadewethu angaphathisa umsebenzi omkhulu kangaka. Akuyona into yokudlala le. Nanokuthi ke lo mntwana akakhulelanga lapha ekhaya. Mina ngimaze emncane kunalokho eyingane nje eziphilela njengezinye zeingane. Okwenza kube nzima kakhulu ke kimi ukukholwa ukuthi ngabe usenesiphiwo esinjengalesi njengamanje. Kuqhuba uCijimpi efaka ikhanda phansi engasambuki nokumbuka udade wabo uManjomane. Akaphiwanga esemdala lo msebenzi kodwa wazala nawe ufumbethe okuyikho ukuthi umfica ngendlela. Yingakho ebuyele ekhaya kogogo kungenxa yemisebenzi okusamela agcinelwe yona nanokuthi abamupha lo msebenzi ibona kanye usiba likhulu. Ngakho bafuna aqhubeke nokubenzela umsebenzi wethonga khona lapha ekhaya kwaDlamini. Lo mntwana ngiyesaba nokumbheka emehlweni. Indlela akaphiwe ngayo unamandla asabekayo ngokamoya kanti nabantu abaphezulu kwakhe nolako lubi okungathi uma ngabe benganako okanye ningabalaleli ebese bedloba ngolaka ukuze nibezwe. Uqhuba inyanga maqeda iyalele lokomfana okubhinca ibhayi ukuthi akulanda umgqomo wamanzi kuwusondezele ngasesangweni elingezansi. Kuyezwakala mkhulu, ngiyethembisa ukuthoba kusuka manje futhi ngenze isiqiniseko sokuthi konke sikuyalwa amakhehlane ezalukazi sikwenza njengoba kunjalo. Kanti nomntwana kadadewethu lo sizomnika amandla akhe ngokumhlonipha simazise emsebenzini wakhe silalele nalokho akushoyo uma ngabe bonisiwe ngokuthile. Kuqhuba uCijimpi.